uyoshumayelaphi ngoba ufuna ukuyoshumayela endaweni azokhokhelwa kuyona iBnB kunama cornflakes kune-breakfast. Lo muntu uyabona kunemvilophi yakhe athi ngicela imvilophi yami ngithi ukukhula akafani nomuntu othi leli vangeli kufanele lifinyelele ezizweni zonke phansi emaphandleni la weqapho lomfula uye emzini owodwa ubafice begqoke emakhaya ubafice begqoke ukuthanda kwabo mase ungena wena uletha umyalezo wasezulwini. Awuyi ngamonto awuyi ngokuba nemali kodwa uya ngenhliziyo. So uma kukhona umuntu oba nenhliziyo kaNkulunkulu mina uvela idle yami inhliziyo manje kaNkulunkulu akubusisa uNkulunkulu akubusisa futhi engathi ungangawuyeka lo mhlangano uNkulunkulu akwandisa lecela simshayele izandla. Sibingelele bonke abefundisi abakhona bazalwane bonke abakhona umphathi noma isana engihamba nabo ngiyabona lapha eCalvary sanibonani bantu aba niyaphila sagcina nalapha na record ngithi nophume kumsebenzi khona kuzosetshenzwa angithi uyayibona leyo nesingazi kungaze kuphuma o-DJ baya release kulezi insuku kodwa abazalwane ubuyeka bebuyele emuva. So siyathanda ukuthi izinto zamakholwa zihambe phambili. uNkulunkulu ke andusise ungafunda ke dada verse 18 Ncwadi yabaseFesi chapter 5 verse 18. yes Fundeka kanje. Ningadakwa yiwayini kuvela kulo umhumheko yes kodwa nigcwaliswe ngomoya. awuphinde ke mntanami kahle sewufunda ungajahi ke ngoku. Amen. Yes. Ningadakwa yiwayini kuvela kulo umhumheko Okay. kodwa nigcwaliswe ngomoya. Njalo uma uNkulunkulu ekhuluma nomuntu uhlezi enesizathu noma yonke into kaNkulunkulu ayenzayo ngomuntu kusuke kunesizathu sakhona. Uboyibalekela into oyenzayo kodwa uyenze kungena sizathu. Manje ku amen izoshesha. Amen. Phathi kuthiwa siphuma ngasikhathi lapha ekhaya ukuze ngisheshe. 8:30. Amen. Uyayibona ke lena ekhulumayo. Kodwa ngicela ungithime ke mphathi ke nje ungithime. Uboyibalekela into oyenza ungena sizathu. Ungayibaleke ubovela uyeke. Ungenzi into isizathu sokuyenza singekho. Uma ungazi ukuthi ukholwelani yeka. Sebenza amandla akho kanti abekhona amandla akho lento wenzayo. Ugcina uwaste ama-resources wenza ngokwakho yonke into yakho eyakho kanti la kamsindisi ayisebenzi into yakho. Manje njalo uNkulunkulu uma ekhuluma nomuntu ukhuluma naye emese ebeka isizathu salento ayisho. Umpostoli Paul uthi ukhuluma nebandla ningadakwa yiwayini. Kuzo zonke lezi zinto aziyalayo uma ufunda ngaphezulu ebakhuza ey'ntweni ey'thize nazo zonke izinto mina ngichazwa yilena nje ayisho ukuthi kulungileke kuyo yonke into engingayenza ningadakwa yiwayini ngoba kulo uma ethi bangadakwa ubanika isizathu sokuthi bangadakwa ngoba uma umuntu eshumayeza noma imuphi umfundisi oshumayezayo uzothi yeka ibhlukwe ungavelisi ukuyeka ibhlukwe buza ukuthi ngiliyekela ngoba ayikho into kufanele uyenze wena isizathu sayo sinjani singekho oyeke. Uthi ke lo mpostoli ningadakwa yiwayini ngoba kulo lelo wayini kukhonani umheko. Ngesingisi lithi in wine there is death. Ewayinini khona ukufa. Kusho ukuthi uma kukhona umuntu ophuzayo la esizweni lo muntu unjani? Awukhuluma nami bathandekayo.
noma kuthiwa umalume wakho uma ufika nje ekhaya ukhona umzali wakho ophuzayo ohamba uye kuyena umthintathinta ukuthi kodwa usaphila nje ngoba mina ngizwe into namhlanje kuthiwa umuntu ophuzayo unjani kulungile umese ethi-ke uma ningadakwa iwayini emese ninikeza into engcono kunewayini ngoba ungavumi ukuthatha into ingeke funda ukuba nama-options kala ukuthi lento uma ngiyiyeka ikhona yini engcono kunalena sethi-ke kodwa nigcwalise kusho ukuthi fanele niye kubhiya bese niyagcwaliswa ngamandla kamoya angikhathe short lento khona ngizothandaza into eyenziwa ubhiya umalume wakho yinto efanayo neyenziwa umoya ongcwele kuphi kumuntu zimbili kodwa zenza umsebenzi onjani ofanayo mangasho amen angazi noma ngikaze ngiphuze yini angazi manithuli nje kanje kushuthi angiphuzanga naphuza angithi niyabasitshwana umuntu ophuzayo one uba namahloni uma ngabe engadakiwe kodwa umeke wadakwa kahle uyakhuluma ngoba kusuke engasakhulumi yena kodwa sekhuluma isavana engene ngaphakathi wakhe awusanibelanga nisonto umuntu nje ngokwemvelo yakhe umuntu ophuzayo ngeke ungakhulumela futhi uzikhulume phezu kwendlebe yakhe azithulele nje uma esoba uyalinda kuze kube khona into engaphakathi yona iyamcontrola ukuthi kukhulunywa kanjani manikhona nathi amen futhi uma uphuza kancane uma kuphuzwa emini ngoba ziningi izinto eziphazamisayo kodwa uphuza kahle uma kuphuzwa nini ebusuku njengoba kulwesihlanu nje angiyazi iphi indawo ekuphuzwa kuyona lapho kuphuzwa lapho nje kule ndawo khona mayithakaza wangapha namhlanje njengoba silapha laphaya kama ithangaza sibuya ngale ndlela yokuthi nokhona akafisi ukushesha goduke ngoba indawo kuyo imenza abe right ukuthi akanemali ukuthi akasebenzi umeke wafika khona efika abasebenzayo bayamphuzisa bengasabuzanga nokuthi ubani ngenxa yokuthi lapho bekhona baphila ngokwentando yakhona manje nina nikholwayo nibabi ngoba nifuna ukuthi umuntu osindiswayo nilokhu nimkala ukuthi usebenzaphi nilokhu nimkala ukuthi ufundephi nilokhu nimkala ukuthi unani nilokhu nimkala ukuthi ubawupaka ngani mekwenze njani mewupaka iLand Rover kupaka iLand Rover kwehla indoda engenankulunkulu abazalwane bakhekhezele beyomhlangabeza kodwa lo hamba ngenyawo ogwele amandla into yakhe ivele ingasebenzi ngoba thina la sikhona asiboni ukuthi sikuphi ngathi amen manikho kwehla indoda enkulu ehamba ngeMercedes enamanga efaka isudu eqobezelayo abazalwane bayithathe bazohlalisa ngaphambili bazohlalisa khona umuntu wakavezi khona umuntu wakadlamini khona umuntu wakamhlanga khona umuntu wakabheki bahlangene endaweni enjani eyodwa lo wakadlamini nowakavezi abanayo imali yokuphuza kodwa bayela phethwaneni ngoba bayazi ukuthi kwenziwe njani kuyaphuzwa shuthi uma befuna ukuyophuza bayaya whether imali khona noma injani hawu nina bathande kwayo ukuthi ke nina niyaxoxoswa ngoba nina ngifuna ukungena endlini kaNkulunkulu seni right
esenibhonsela amafriji, wanikeza umsebenzi, wanikeza imishado, wanikeza imoto. Uma ungakatholi lutho ulokuthi aningithandazise bathandekayo, angivumi lutho nje kodwa enqabayo ukuthi ngiyokhonza ngoba nina nazi ukuthi kuyiwa khona uma usuka ezinto. Kanti uyeza nokungenalutho awusanibona nobathandekayo ungena ethempelini uhlale phansi uhlabelela ingoma ethi ngicabile. Uma nginawe Nkosi bacabanga abantu ukuthi uthini lo ngoba akanamusi, akanamoto, akanamali. Wayesethi ucabile ngoba ngi-understanda ukuthi la ngikhona. Sendaweni right, sendaweni right. Manje wena ufuna ukuza ngoba nakho izinto ihamba kahle. Uma singekho right uvele ube mbiji. Yalazi ikholwa mangekho right. Akakwazi nokuxola abazalwane akabingeleni. Abe namamoods ukuthi namhlanje ufuna sibone sonke ukuthi akekho right. Bona indlela ezangayo eziqhawula ukuthi njani ayibongwe. Mhla right ufuna ukuthi haga sonke la. Kulungile khona ngizothandaza. Uma uyazi ukuthi umuntu ophuzayo into etricky ngaye ukuthi one banenhliziyo ende. Banenhliziyo ende. Yinde inhliziyo yomuntu ophuzayo. Futhi inhliziyo yakhe yinde uyashesha uxola. And into edala ukuthi sometimes ashesha axole yile nto ayiphuzayo. Uma ungaxabana naye, uma ufuna axole, kufanele umthengele lesavana yakhe ayiphuzayo. Haya nizwa. Ngithi mina uma uankela wakho uphambane naye ngombuzo nangayo yonke into ukuze abe right umlethela ini savana. Ngoba yona into emenza abe njani? Abe right. Manje abazalwane bona yini ebenzayo ukuthi babe right? Sabukeka sithola izinto esithi uma siyithola kunyamalale zonke izinto esasinazo. Uke wahlangana yini nomuntu wathi uqala ukwazana naye kuvele kwaphela yonke into right home nayo. Manje ke lona njengoba behleli lapha baxoxa ngathi ingane zomfazi oyedwa. Sebehleli abazange wangahambini waba bachithekile kodwa into eyenza ukuthi babe munye indawo njani abakuyo thandameni bathandana. Njengoba belana sekuloku ukukhulunywa hayi nangufo kabani awubuku phansi lemahlabathini awu nangwaphe emadadeni awu yazi njalo ngake hey ngakangaqonywa ngalapha ikhona awuhambi kahle ihlangana unkulumo ihlangana hayi ukuthi kukhuluma bona khuluma lento abayiphuzayo ngoba bona uma bomile bengaphuzanga lutho ngeke bakhulume. Uma ke baphuza nje aphuze aze kukhuphuka into la kuye emhlupha ikhuphuka ize uma khona ihlisho umfazi ezongathi umfazi uyakhuphuka ngapha athi hey madoda ngiyamana niyaphuza ubi akusasho yena kodwa ilento ayiphuzayo yiyo efike ingene ngaphakathi imkline iguduze isavana iguduze ifuna izinto ezimkhathazayo ukuze azokhuluma. Ukuthi amen wena unganyana khona le bengathi amen nje kodwa sibathuthaza amen. Manje abazalwane bona abakholwayo angiyazi lento abayiphuzayo kulezi zinto noma ke ngithi nje angazi ukuthi bona njengoba abanye begwele isavana bona yini legwele kubo ngoba kubukeka begwele leyo nto abagwele yona kodwa bezonda benyanya begwele lento abagwele yona ababona abantu abaphanayo abathetheleli abaxoleli nomuntu amgobile wamgoba zathi awuyangigoba amgobisise ngoba
angazi ukuthi abathandekayo bona bagcwele ngoba ibandla kaNkulunkulu lihlukene into pieces kangaka. Kukhona abangcono, kukhona abakholwa kakhulu, khona abanamandla, khona abangena. Angisayazi into egcwele abantu balesi sikhathi. Engathi ungahamba wenza i-interview one by one ubuze ukuthi ngiyakubona ufake isuit ngiyaxobezela kwenzakalani nawe ugcweleni. Noshumayelayo ashumayela juluka konke ehle lapha simbuse lapha ukuthi siyakuza uyashumayela uyajuluka manje kade sifuna ukwazi ukuthi yilo qoswe ngayo. Ngoba ibandla kaNkulunkulu liphethwe inzululwane manje lingathi lizowa liphethwe inzululwane ngoba yonke into ebekufanele ibe ngaphandle ingangeni ngaphakathi seyifikile qatha ngaphakathi. Manje ke ingakho sizoshingayiza abantu abaphuzayo inceku idaku shumayela futhi shumayela ngempela uNkulunkulu osezulwini ehle ehlele phakathi kwabantu bakhe ethembeka ngoba he is not a respecter of men. Kodwa unceku ahlulo mankwebezi adlutshwana umuntu kaNkulunkulu uAmen wena washaka kushuthi khona kulesi sikhathi asazi leli bandla kaNkulunkulu ukuthi kugcwele yonke into efuza ngabuhlele eminyango kodwa sibona igcwele ngaphakathi. Manje ngiyangithandaza ngalokhu. Manje uhlabelele ngengili futhi ibandla alinankinga. Manje ngingangizwa nje ngathi amen nje. Hlabelele itabane manje ibandla likhululekile shaya izandla phezulu ahlabelele umfana elala nabanye kanjani bafana shumayela umpostoli ekwapuna la ebafaneni bakhe labahamba nabo. Manje omen wenu uyaphela ngazi ushona ngapha. Umama alokethi kuhleli ngomama ashiqula induku azafana ngoba kanje ashaya isikhathi eside sihlala lapha kanti uneyiwasho ayilandayo bazalwane umzalwane nosisi bayaninda bafuna amadoda mayisayitholile ayikorobhe ngekhanda phansi ihlupheke ingane yomfazi isisolo nokuthi ayishandele ayisakhali phuma ngoba bathandekayo angiyazi into esikwaniswe ngayo leli bandla lona ke angithandaze mangabe umuntu ophuzayo eyigwala uba yigwala uma engaphuzile kuphela kodwa uma kwaphuza hayi yabona lapha ngakithi kunendawana nje ekhuthuzwa nayo kuyona manje inkunzi uyazi ukuthi hayi la awudluli la uvese ukudlule kufanele udlule iqondo yakhe ihlisekile so lapha yana emini manje kusemini wonke umuntu uyahamba ilanga liyakhanya kuzulonke uma kuke kwahle lashonila abantu abomile abangaphuzile ababesahamba njengoba kube hlanga khona sewehle esitobhini wathi ngihlangabezeni angifuni ukudlula ngedwa lapha ngoba enjani engagcoliswa ngamalutho omile kodwa lo ogcwele njengoba ezophuma lapha kamayithaqaza esehlabini usekhohliwe ukuthi kuyabulawanga lapha esazohamba khona ngoba into aseyiphuzile imbrain washile yamenza iqondo yakhe wayilibamba wazikhohlwa yena
labathandekayo abasikhumbulayo uthi ne-PhD ngifundile phela bathandekayo nje singathathani kanjalo phela abanye bathi bafundile wawusuyikhumbula wena kanti ungenwe kanti uma ungene lapha uyayilahla yonke into yakho ngoba eyakho ayingeni ekababa uNkulunkulu esebenzayo ukuthi unenguzunguzu yemoto enosondela imhlane uma uke wehla kuyo wangena laphaya uyakhohlwa yona ngoba ngathi uphuma nalowo nguzunguzu wakhe eseyithathile umfana uphume sekusela ipharking kuphela ngasekho leyo moto yakho so la komsindisi into yakho nje ayisebenzi umuke wanento yakho ngithi buyele ekhaya njengamanje uyocela uNkulunkulu ukuthi cha bekweyami impela kodwa sengiyibuyisela thathe kube yakho manje ke uma edlula lo udlula ngoba akanalutho agcwalise ngayo uyamemeza hey ngihlangabezeni bongaphesheya yafona ngilondene saba ngabe ukudlula la lona osedakiwe kumanje sekhohlwe ukuthi kwade kule umuntu khona ngapha uma ke esezoqhamukela khona uhamba ziyanda akhohlwe ukuthi le ndawo ingozi ashaya step sakhe sokuphuza kunestep esakatshwala ukuthi hlaba nina ngikaze kuphuze naze nangcwele uma kunestep sakatshwala kuba nendlela yokuhamba mawudakiwe nangizwa yini ukuthi ngithini ngithi uba nendlela yokuhamba uma udakiwe uma ungaphuzile uhamba ngendlela yakho futhi uma usawuphuzile sekuyabonakala ukuthi lo muntu akayedwa awubathandeka umbona ngishesa kude ukuthi lo muntu manje engathi khonke khona maye kunabazalwane abahamba indlela athanda ngayo yena hamba indlela athanda ngayo akekho umuntu omhambisayo yasihambela nomunkulunkulu afuna ukumhambisa yena ezakhe indlela akabe athi hayi lapho semakhaya kakhulu ake ngiye ngapha ngasemola umuntu ophuza ukuboneza umboneza ukuthi lo muntu ozayo namhlanje unjani uphuzile ngoba indlela ahamba ngayo injani yazisholo ukuthi angahambi ngedwa khonde ngamsana manje bathandekayo bazihambela bona ayikho nje into abangenile abangenanga lutho bazihambela laba bazalwane besikhathi sokugcina uma efika lapha naye fika kule ndawo la kula wena khona sekuzothandaza imthwale aha ukuthi wena ukwazi wathwalwa yilutho cabanga ukuthi uyazihambela hayibo ngithi mina ucabanga ukuthi uyazihambela khona babesindiswe njengawo sebawa wena usala khona uhluleke nje awuzihambako yes siyahamba kokukhona siyahamba uthandekayo siyahamba hayi asihambi la siyahanjiswa ngoba content ngaphakathi yiyo le esihambisana ngoba uma ngahamba thina singayendlela zethu esithanda kodwa ngoba yona iyathanda yona ukusihambisa sibonakala noma silokusiwa nje sidla izono iphinde isithuntuthe isivuse isiyise kuye uNkulunkulu yasihambisa ngakho fanele mawuvuka eseni ubonga usuku ngoba khona bafile ngoba sizihambele uyafika ke imthwala isavana yakhe iyomqithiza la kulesi sigodi samaphana uma ifike imise isavana ithi mana la ima sekuyisavana ekhuluma naye yena akasakwazi ukwenza njani akasakwazi ukwenza lutho ukuthi nina bazalwane nibabe ngoba anisamlaleli umoya ongcwele okhulumayo senifuna ukuzwa befundisi more than yena umfundisi ulala kwakhe la akhwehlele naye njengakho kanti khona ngozelo ngalala esamphika
kwathiwa njengoba simnikwe ukuthi asifundise ukugcina konke. Phela mhlawumbe ngoba singcono ukube sihlala befundise emakhaya ethu. uNkulunkulu wayibona ingozi wathi ngeke kanzela. Umuntu nomuntu akahlale kwakhe, mina ngizonikeza umuntu ozohlala emakini nonke. Yami. Moyo ingcwele. Uma efika umthwali savana ufike. Lithi mana sekuyisavana ekhulumayo. Ukuthi wena kade wagcina ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu ukukhuluma nawe. Sujwayele kabi, wakholwa ngesitayela efashion yeni yokholwa. Kade wagcina ubuzwa umoya ngole khuluma. Uzukhala, ukhali wedwa ungeke solweni. Wathumile esibukweni uthi uyaqoka uzwe into ukubhambatha ithi my child, I have made you not to be the tail but to be the head. Hamba uprosper. I have made you, I have separated you, I have anointed you. Uwedwa lingekho isondo, uzinyembezi idwala amehlo, ukhaliswa amandla akhe. Weswa ngaphakathi. Hayi nina ngifuna ukukhala ngoba senibaningi. Nakhona sikamnashoda umkhala ngoba uyakhala noma uyayikhalisa. Hayi. Bese ke ithi savana mana la. Ikhulume nayo ithi ke kuye. Lana ke kuyafiwa la. Uzokhumbuza. Lo mfana wasabela ufele la. Bamgwaza la. So le ndawo ayihanjwa. Esho umuntu osevela osela. Bayaxoxa bobabili conversation phakathi kwabo. Yeah. Ho! Yona thuke siyakhuluma yedwa ke manje. Kuthi nina. Ucabanga ukuthi umntwana ukhuluma yedwa, akakhulumi yedwa, ukhuluma nesavana into emngenile ngaphakathi. Manje wena ufuna ukukhuluma nathi, simtshele thina kanti ukhona umuntu ohamba nawe, ogcwele kuwe, ofanele kube uye okhulumayo nawe. Wena ufika kithi sisitshela ukuthi yena ongakuwe ngaphakathi utheni. Tofika. Awu umuzwe ethi awu. Awu me. Ngifike kanjani? Sithandaza. Hawu. Akakho phendula. Awuphendula usavana wakhe. Athi ngithwalile ntakelete. Let's hey. Umuntu uyaphuza. Shwala. Kusho yena. Athi shwala yakusaba. Ukuthi ngathi ngixoxa ingane kwakhe nje aniyazi le nje. Thafika. Manje umuntu usenzaweni eyingozi. Kusho yena bathandekayo. Ukuma kuthatha umoya ngcwele wakufaka shit esikweletini. Hayibo wavela kamkhakha esikweletini wongazi uyakholwa uyathandazwa nikela uyenza yonke into ungazi ukuthi ufike kanjani la esikweletini. Engithathile ngoba efuna ukuzwisa into kaPawulu ethi ngiyakwazi ukuba phansi futhi ngiyakwazi ukuba njani phezulu ngoba uma usephezulu njalo nje ikhonto ezokushaya mhla wafika phansi. So kufanele amasayini empilo ukwazi wonke ukwazi ulamba ukwazi ukusutha. Umuntu olambayo akakwazi ukuphaka, umuntu ongakaza lambe akakwazi ukuphakela umuntu. Yilo unehlo bekhulumela izikhulumela ukudla. Umuntu akazalambe. For slice. Hayibo. Nawu ngizofa. Ngisithela nje isikwa. Nawu ngizofika iBP. We. Kodwa umuntu oyazi uthuntuta ngesikhathi eseyithele sayiyona athi akakwazi umntana wabani ukulala angenele endlini aphuma angatholanga lutho ayithuntuthe ayinameke ilama ayinameke ujama ayisike kahle ayinameke athatha amanzi kunanajusa wabeka ethayini athi bamba mntana sekhaya asinalutho namhlanje ubone ukuthi akuyena lo kodwa isimo asasiyo.
impela elizofa njengoba subani mina ngeke bofa bonke ngoba bayabasaba mina ngibasaba umani phela ibonana la phezu kwendlu usuyinto nje esaba evusa wonke umuntu wamanje vukani ukhonto ehamba phezu kwendlu hawu bathandekayo kanti wena ugcwaliswe ngani bese igwana kangaka kanti ifuna ukuthi noma ngabe uzwani uvele uphenye ingubo nje ungasavukanga kwavuka uthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha madimoni aminasabelo la emzini wami sithatha ingubo ibeke kanje lande hoqa manje nocingo into encane usufuna ukufana umfundisi ake ngimtshele siyalala thina siyazela siyalala asizuhlala thina asiyena umdala wethu ongozizela ongalala thina siyalala siyazela siyalala mawufonela ngo-1 gilele thandela ngibona ngiyafona manje ukhona into ethi gidi baba ukhona into ethi gidi phezu kwethu ngiyothi gidi nawu ushawa uvalo usathane ngabe uyangihlasela hayi bo silele mina njalo umculo ngiyalivala ebusuku ngoba ngiyalala ohenywayo akakhona njani yebo kusho ukuthi akagcwase ngalutho ayikho into engamlwela siyazele nje siyalala ukhona umfundisi othi akazelele ucaphama isandla manje sikhulume naye lapha ngaphandle sizela nje silala sinemindeni yethu njengoba nawe nomndeni wakho safanele ngiyeke yonke into engiyenzayo mina ngi-athende isimo sami namanje unonkosikazi nathi njengoba uney'ngane nathi njengoba udla i-breakfast ukuthi uvuke ekuseni nshengawe jesu wami uyogcoba isiko ekhishini nami ngisuke ngingagade wena nami suke ngiyogcoba esami ekhishini so siba busy sonke angabi bikho umuntu ozomelwa izinto yena angabi senza lutho ngoba nakuwena-ke usuyabona hayi kufanele umuntu okholwayo athi befona umfundisi athi baba noma athi mama yasengithi angishaya ucingo umthetho khona kusukela ngo-8 ebusuku benginkenkethelwa yikhanda ngalala kodwa ngase ngiyathandaza ngase ngaphuza i-grandpa ngalala kodwa ngiyezwa manje ukuthi ayi ngathi liyabuya sengithi baba ngifonke ngicela umthandazo wena sisuka nje usuyangifuna mangibuza awu kwenze njani hayi ngiyizwa nje manje ngizwa inhliziyo ngathi yama wena wenzeni noma ufuna ukuma angivale ngale ayikho into ebuhlungu njengomuntu osindisiweyo o-empty ngaphakathi spiritual alikho ikholwa elihlupha njengomzalwane oyingobhozi akekho umuntu oncengwayo njengomzalwane ongenalutho ngaphakathi sizomncenga size simncenge nangegift anayo uNkulunkulu nje amakhorasi mhlabelele njengane yami hey futhi ngoba mhlabelele njengane yami mhlabelele uzoba khona yini hayi baba kuno istokfela khona istokfela kuyashawa estokfeleni siyashawa estokfeleni manje angizophumelela namhlanje hey Nkosi yami hey sekufanele uhashaze loyo-ke uphinde ovundile lomunye onco yabona into ayenziwayo la kamsindisi kuzothethwa lo ngoba uyaziwa ukuthi uyena kube sebamba imayikhi-ke siquleka sonke uma ingasekho lo ey'tshela ngoba usebonile ukuthi leli banga alikhonzi konke ingekho adicide ukunova mase-ke sesiyoncenga lona ebesingamnakile abengeyilutho lo ngoba nangikhozaso waziwayo mase sesizongonga lona-ke mase sithi awungane yami Nkosi yami yazi nje besithi siya-check-a ngani ukuthi hawu hey ukhona yini hayibo mntana mina tshele hey mase-ke ukuthi-ke awuhlabelele nje awuhlabelele ngoba manje hawu cha besithi si-check-a unobote akekho mase lo ngifuna ukumfaka esikhaleni salo kanti abalingani
Niyazi ukuthi ibandla liyokwenza njani mhla ama-worshippers engekho wonke esontweni. Mhlawumbe decide nje lapho ukuthi abazukhonza namhlanje. Bafonelane ba-WhatsApp-ani bathi asingeni. Sabathe uyadlula uyahuta, papa ukhona uSimangele. Thiwa akekho. Uye ayasazi. Kodwa uphumela nama-clocks. Awutshoda awusesesontweni. Uyohutha komunye thiwa akekho. Uma ungena akukho muntu. Ngoba wena inkonzo yakho wena ayikho kuwe ngaphakathi ila kubo bonke abantu. Futhi noma bekhona into yakho iqala ngokuthi bangakanani. Awukwazi ukukhonza nabantu abawunayo. Awukwazi angikwi-home cell ngoba sivele sibe bathathu. Usujaha i-conference enkulu, usujaha i-conference, usiyosha umhelano otshekile laphaya. Usuthi hayi bongwe wabathandekwayo, kuyahleleka, kuyahambeka. Kodwa sikubona ungahambi ima-home cell nje, sikubona ungahambi imithandazo, sikubona ungahambi i-fasting. Awuhambi lutho, kodwa uyayithanda uma seyihamba sayigcwele. Asiphakame sibe ngenyama. Mina bengithi akufika isikhathi manje la khona sithatha laba base-Front City sibashove. Yabona nje on a Sunday fonele wonke ama-worshippers wami ukuthi bantu abami namhlanje noma umothi kusasa anizuhlabelela. Ungabaniki isizathu sokuthi ngobani vele ubafonele nje ngani zami uma ukuthi kune-group phela izinto sezikhona manje. Fake egrouphini page uthi bantu abami i-worship team kusasa ayihlabele. Ubone ukuthi leli bandla likaNkulunkulu likhonza kanjani laba bengekho. Bafike nje bahlale lapha. Angithi lezi inkonzo zethu manje singena sidla indaba, hlafuna ishepisi, shap. NjengaNkulunkulu, hlafuna ishepisi. Ukuthi amen mhlawumbe awukho-ke manje. Bangene nje kungabi khona muntu la. Uthule nje uthi. Bese angibhaza-ke unje leyo nkonzo benjani. Ngoba khona abantu abafuna ukukhonza ngoba kukhona abanye. Uma bengekho bona bakwazi ukukhonza. Kanti wena uwedwa uyinkonzo engasukuki phansi. My God. Bona uma ungena lapha ungena nje uvela uthi umshumayeli namhlanje ku-MC umhlabelele. Ungena uhlale phansi uhlabelele uthandaze wena wedwa. Ekhona umoya kaNkulunkulu ekhona. Kunoma umsondezayo. Sondezayo uyavatha afake impilo zakhe afake amaduku akhe ahamba ephothweni. Ngelinye ilanga siphambise isonto lakhe lingena ngo-10. Sathi ngeke ngoba manje nathi sijahile sizokuthatha mfethu sishese sikukhahlaza. Mangimhambisa lapha lafika kagululwa icathulo esontweni lakhe ungena esontweni. Ungena ulingele umfundisi phela yini manje ngeke ulingele umfundisi uma wami-ke ngazi ukuthi uyena umfundisi because phela ngoba utshela wonke umhlaba ukuthi unengane umfundisi. Hayi nami-ke ngithi ngiyangena ngey'cathulo ngizwe umfundisi wakhona ethi ndodakazi hlehla lapha emva ziyagunyulwa iy'cathulo la ikhaya. Hawu sengiphakathi nakhe angihlehla ngo-reverse. Hawu Nkosi awungiqala umfundisi ngigumula iy'cathulo ngingena nje uphethe isikhali sakhe ngoba uphathe ikhali yabonwana-ke esontweni kamama kudlala. Uphethe isikhali sakhe uguqe phansi ukhanyisile amakhandlela. Hayi uthi nina nazi usimfica unxusela abantu abasageza abezayo abazodraya kunina. Uthi zindalo ezinhle. Ukuthi nina manifika la nifuna ufika nchathe, nifuna Facebook, nifuna WhatsApp, niphakathi nonchatha, nifofoza namafoni. Mina ngazi lesi style esifikile sabazalwane so sefoni yazi kakhulu wakhe awuyifoni awuyakuchatha awubeka ifoni phansi for 3 hours nje ufe ababona labaphela ngendlela ukhathi uNkulunkulu ingekho into ephakamisayo. Sangena fanele ngimlinde-ke acede laphayana-ke
esanxusela ke bonke abathandekayo abona bezayo kwasha kwacina kwangena intombazane eshaya isigubhu la ekhaya uma ingena sisamba ahamba isithule lapho emgibeni akukho ngoma bafethu akho yasiqongqotha intombazane isigubhu yasishaya engekho ohlabelelayo wena ufuna ukuthandaza bese kuthiwa ake sikhuleke ake sithandaze sibize igama kanje awukwazi ukuthi isuke lento ibuwe ngaphakathi yasishaya isigubhu intombazane yashanga phuma sengibuza uMantambama ngithi mina awume kanti esontweni lakho aninayo worship mhlawumbe into ezobanhlabelelo phela wathuma umuntu nomuntu ongena endlini yokukhonza ungena akhonze ngendlela akhonza ngayo ukuzofikayo athi tap into that anointing eseyikhona vele okusho ukuthi lo ntombazane njengoba eshaya isigubhu ushayela ukuthi uma kukhona ohlabelelayo angene sekukhona ikeyboard ekhalayo manje thina sifuna ukuthi uma engekho uMaqhawe lapha sifika ayikhali keyboard sesila sesilokuthe futhi angazi ukuthi kwenzakalani njalo keyboard uma engekho bavele bazela abazalwane bazelela ukulala manje wakho ayikho njalo ikeyboard ibatasi kamala akho hawu uphi umfana walento kanti inkonzo yakhala manje inkonzo ngoba kuyena inkonzo ayiqali ngaphandle kwani Why you late to akekho ngomlanda abathandekayo akekho ngomlanda yini akekho ngomlanda fuso wakho akekho ngomlanda baba sicela ukwazi sithathele umfana othi bona ikusiqala inkonzo nina abathandekayo mhla avuka lo mfana oshaya keyboard izandla zakhe zishile niyokhonza kanjani ngoba fanele nifunde ukukhonza ngekho niphinde nifunde ukukhonza njani ekhona ibathaswi kamala akho hayi bathandekayo ngoba siyabona ngenxa yesikhathi asivele nje siye sibili hawu uyavele yabanda inkonzo yavele yabhora ngoba uMaqhawe engekho uma ekhona ake sithunyakaza nje bathandekayo kashoneleni siphinde shonele nisho ake shonele ingekho into enishonisayo sibone ukuthi nishona ngoba nishona yini noma nishonela nje fanele nje ukuthi ngelinye ilanga nje kayithule ikeyboard ithule nje uyithulise wena mfundisi bese ashaya izandla phezulu bashaya ithomo yabo le fashion le ongekho ngisho healing kuyona ithomo yangempela ithe healing ministry kodwa ushaya izandla uphile qhasha idimoni iphumele eminyango hayi le yokubukwa lokudulusa lokunibukwa libhekelele iphinde libhekele le thomo engena sinto ayina weight umdanso nje amen hallelujah uthi amen wena ushile manje amen letho moyeni ufanele ibe nesinto ibe namandla kushawa izandla ngekho leyanto kushawa izandla ehle uNkulunkulu akhe phakathi kwabantu bakhe uphile abagulayo bangabekwa izandla shaya izandla uzidolo lakho neqolo lithutha liphumele eminyango manje le yethu nendlela yokuba angazi kwenziwa njani angizazi lezi zinto zenu awangenzi angifuni ukwenza engayazi engenamandla engenasizathu oyenzayo akayenze njani eqaphele ngoba inkonzo le asithandazeni ke bafundi lithi ke iBhayibheli ningadakwa yiwayini ngoba kulo lelo wayini kudaleka umhelo kodwa kunalokho bafowethu gcwaliswane ngamandla kaMoya
Kuyenzeka umuntu asindiswe 16 years kodwa engagcwalisiwe. Engagcwalisiwe. Umuzwa ngokuthi ulimi lakhe lube lidala. Old tongue. Sasikhona la siqala. Kulungile labo abafika manje benze njani? Bathuthe. Ngoba wena ukhona. Sizothandaza. Uma sigcwaliswa. Sina leyo nto ethi refill us. Siphinda phinda. Kukhona amalanga sisanda khetha inkosi Jesu esasivutha ngawo wakubaleka ngishipho kuma sihambisa usuku manje sekuyizo iyibo ezizakithi ubaleke thina sibaleka umthetho lamandla walisela ngani bale uyayikhula makuthi khwasha ehlathini usubhale ukuthi wena uphume enkonzweni njengokubaleka gcwele amandla kanti khona izinto kufanele ube nesibindi ukuthi ayivele phumelo ba kwenze njani akunadimoni akunangisho umthakathi wemfele ongathakatha ekhaya ngoba ngifuka njalo ebusuku ukhuze isigama likaJesu manje mina bengingathi akube khona into engaphakathi kwami ukuze leyo nto ikwazi ukucontrol ukuze ikwazi ukubusa izokuxoxisa uzoxoxa nayo kangcono kunomfundisi uyothi ufika umfundisi wakho uyobe sewuxoxile naye athi thula wazi ukuthi uthi ufuna ukuphendula athi thula wazi uthula lasiphakamisisa fill us sifaka into entsha le khona into endala esesinayo esifuna ukuyisheka iphele manje sifaka into entsha do something siqaqe into endala ingwevu endala usifake entsha senze sibe basha kade sakholwa kodwa sesigcina sibadala ekholweni kanti akekho umuntu omdala senze sibe basha fresh anointing new anointing, fresh revelations. Samulo sabo 1990 asibe siphele kube khona esisha ngenxa yesikhathi esiphila kuso. My connection njalo ngicela sondele kimi. Sondele kimi. Fresh anointing. Fresh gift. Le gift amsendazi engihlabelele ukuthi nephimbo kodwa uyinto ehlabelelisayo ayisekho. Fresh baba. Fresh. Fresh. Uma connection njalo ngicela eze ngaphambili ukuze wami la. Uthandaze. Masinyane. Amen. Aphuthuma my connection. Amen. Oh, swear. Oh, swear. Ayo. Amen. Please swear. Oh. Oh, swear. Oh, swear. Ayo. Uthandaza nomuntu othi ngifuna amandla amasha. La wami madala manje. Madala. Funa into entsha. Hambe kabusha fresh.